Khona abantu abakitazwa istatement sika Thami Ntuli. Yabona inkatho impela into ongayivotela nje moyo ithandela amasimu noma ukhumbula umkhulu wakho. Uthi uThami Ntuli KwaZulu Natal njengamanje qasha umuntu o more than 35 years iminyaka. Ungakhuluma lokho ngomlomo. Uthini uLabor Act wona uthini nje umthetho yakwa Labor nokuqasha abantu. Wenzani wona mapha ama measures wenzayo. Kambe bakhohliwe ukubingelela uLokhuzana uPremier kwaZulu Natal. Cabanga ukukhohla uVF Hlabisa. Futhi angazi ubuntu bekhohliwe. Akambingelelanga enyokeni umkhohliwe nje straight ukuthi abingelela uPremier wakwaZulu Natal uThami Ntuli. Lotho abayenzi lonto le kubhekwe kuma elections njengamanje. Angazi ngoba nalapha kwaGogo iANC ayimisela ayikho into eyenzayo ukuyibuyisela kubantu. Okubi ukuthi izohliphika lento yeGPU. Uma ngabe iMK ingabuilda ibuye back ihambe nenqwaba yemkhandlo kuyobe konakela ngeke uze libe bikho uzinzo. And enye into kumele ukuthi uyibheke yenzakalayo la khona okune DA khona inkatha icontest khona nala okunenkatha khona iDA contest khona bayadlala nje badlala ingqondo angazi futhi abantu abaphethe lento ushuthi uyiLokhuzana uthula sizwe no Thami Ntuli ngoba phela uVF Nkosi yami umuntu ongayivelela indawo nje khohlwa ngeindaba zoVF. Sithemba ukuthi imali sebeyihlanganisile phela ikanti hlakaniphe kabi iba nomuntu ogcina imali kwamasipala yedwa vele athola imisebenzi ewu4 futhi akathintwa yemali futhi ebhekile ehlakaniphile uma sekuthiwa kuya contest bayazi ukuthi imali bayilandaphi. Wena omunye mawuzofika uyiconstructor mhlambe ngisho lapha enkatheni kumasipala ngisho ungabhida wenzeni ushaya into efana ncamashini noma engaphezulu kwalokho makuumuntu wabo bafuna umuntu wabo straight. Nawu nje undunankulu wakhona la kwaZulu Thami Ntuli ushaya iMall of Africa lapha enkandla. Uyizwa kuthiweni nje ngalonto lotho. Mangathi uyimember enye organization ngathi uhlephula inqwaba imali indlela nje inkatho ehlephula ngakhona indlela ebheka ngakhona kunabantu abakuma strategic positions abadla nje imali nje ngebume nje ngaphandle futhi ngeke uzwe iquestion lonto le uzofa fi. Namhlanje abekho baphumile baye eGerman. Baphume namhlanje nanomphumela makusasa babuya ngomhla ka18. Ngicabanga phela ubukhumbula ukuthi ebuholini ngicabanga ukuthi unama trip okuflya awu8 every month. Lonto ayiphumi nje kuwena. Labantu ebayidalela labantu ayikho into ebaphathe kabuhlungu njenge MK kwaZulu Natal. Wazi wathi omunye uMM ngemjwayele komunye masipala wathi akekho umuntu ongalilindele ilanga lokuhamba kwale ndoda yasenkandla ike yasiphazama 2026 besithi siubambile xulu 2024 besithi hayi sizodla kahle ayikho into ezosdisturb nakhona bayabona bagojela bakagogo bafundise uLokhuzana usiboniso dumo enhlonipho uyaxolisa usiboniso dumo amanje xolisa le lentozana nendlunkulu tabagudi ngayo kulamalanga kade bese beqede indaba yasendlunkulu bahazofocusa kwezinye zezinto ngoba phela makunemisebenzi ephathe nendlunkulu bayakwazi ukuhand over khona babehand makuthiwa into edinga umphakathi bazokutshela ukuthi lonto le ithena district level noma kuyi provincial level into kumele ukuthi yenziwe uhulumeni le. Yabona njalo sopolitiki yinje enye into oyaziyo nje mhlambe innovative idea mhlambe constructive enokushiwa enkatha nje ngomuntu omusha nje abantu abasaba ngisho ukucontestwa weyizimkhulekelo hlengwa umuntu ade vibrant kangaka bamsabani ukumphakamisa ukuthi abe lapha kodwa ke usothini Nkosi yami ngabahleli bemcimbi uyeza u2026 mhlawumbe bazoyenza imicimbi asazi phela ibebe good vele kuthiwa siyabonga rally siyanqoba rally yabona ikatha we